ophile uphusha uphumelele kama upastoring lo okuchaza amaphupho. Inamba yami isense kuphela uma ungumlandeli kusongo 9 ka 5 ntambama. WhatsApp phone from Monday to Friday kuphela. Saturday hamba kwisabatha, Sunday hamba esontweni. Uma ukuthi awusonta usabathi then iba busy ngakho kube kuphela. Kube nombukeleli lapho ukuze ukuthi uphele enizwa ukhezo. Yini ukhezo? Isipuni senkonzo igama lokubani nikezwa isipuni noma bimniza ukhezo 1 ngokuqonda umuntu kuPaul Shumazinikeza ukhezo lokusho ukuthi ngenzeka lo muntu uzokunika izeluleko ezibalulekile noma usizo futhi akuxhase noma akweseke ngoba ukufisela injabulo nokuchuma kanye nenhlalo kahle kuyenzeka. Number 2, uma uphupha umuntu uBoPaul Shumazinikeza ukhezo ngoba lokusho ukuthi ngenzeka uzokuba inhlanhla uphinde uphumelele noma uzothola umsebenzi. Futhi uma uphupha umuntu uBoPaul Shumazinikeza ukhezo lokho ngabe kuveza ukuthi ngenzeka uzothola izinsiza zokuphila ongaba imali enkulu noma uxhaso okanye ifa ukuthi uphile kahle futhi ube inhlalo kahle. Number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu uPaul Shumazinikeza ukhezo ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka uzothola umendo, umnyangathi uzothola umshado nomuntu ongaswele noma nomuntu owusizo noma uzoba usizo olukhulu kuwe. Esibheka la umuntu kumele ukhezo. So, be blessed.